emsakazweni Ngoma FM 88.3 with Blake. Listen, this is Drive Connection. Uyazi ke ukuthi ke nje ke makulesihlanu senza kanjalo sibamba kanjalo yabona. You know what I mean, baby. We are going to the weekend, get up to the weekend, baby. Besikhuluma lapha ke nange nomkhulu ke uBheseni. Sikhuluma ngendaba ke ethi ama divorce. Sikhuluma ngesintu ukuthi I divorce noma isehlukaniso isinto singena kanjani and idlozi linamthelele muni entweni kanjalo. Sesingena esilungwini ke manje yazi sinesikhuluma ngama divorce sithi psychologists siyakweluleka ngokwengqondo sibuyisa leyanto leya ukuthi ngabe ikhona yini into enjalo makuthiwa ke khona ohlukumezekayo when it comes to divorce because ngike ngabona umunye celebrate ukuthi ke uya divorce wenza umcimbi omkhulu celebrate divorce but then mhlambe nakhona uselimele ucelebrate sokulimala but ke asazi lutho kodwa ke ukhona ke la uDr Nyezi psychologist ephinde ke be life coach kuningi kakwenzayo yazi hlale simethula emsakazweni Ngoma FM. Dokotela angikubingelele ngomukele emsakazweni Ngoma FM. Ngiyabulisa ngiyanibingelela nonke ngithi nje molweni nonke emakhaya bonke abalandeli bestation school Ngoma FM ngithi dumelanga. Nkosi yami abusheni. Dokotela ngithi nje angikwazi nje singene emoyeni ukuthi sithola ama calls from Swaziland bathi abantu baya appreciate bayabonga bayabuza ukuthi uvelaphi ubaba okhuluma nathi ngo uvelaphi ubaba osiphilisayo bathi into ebathinte kakhulu angisayikhumbuli ke kodwa kahle bathi ngathi khona isifundo babiza kanjalo bathi khona isifundo lo wasenda uqala kungena sabaphilisa ngendlela emangalisayo so bathi basebenzela phe was I think ile sayenza nonhlobo senjalo njalo I think ine kanjalo but bathi khona into owayenza ungena so bathi baphila ngaphe kwaso njengamanje so umsebenzi mkhulu la kuyiphinda hayi dizane enye ngizoyiphinda futhi namhlanje ngiyacela abalandeli nabalaleli lapho bekhona bavive bajule bahlale esihlalweni barelaxe bavala amehlo bacimene sijule manje sikhulume nama-higher powers kukhona engifike nakho namhlanje ngizokusho ngesilungu ngithinde uSempiwa aphinde kusho ngesiZulu ngithi bavive kukhulu okuzayo. Alright kukhulu okuzayo ngicela ukuthi ke leyo ke singoba nami yangimaza ngalela langa I don't want to lie yangimaza ngizongathi akusasakazeki kamanje ngathi sekukhulunywa nami because masikhuluma nomlaleli kuba ngathi sikhuluma naye ngqo kanti yes vele suke sikhuluma naye ngqo uyabona nami ngiyezwa ukuthi kulashwa mina ke namhlanje kulinyazwa mina so ngicela ukuthi sisakaze bese siyayenza ukuze ngikhale ngiphume ngendlini yolala. Alright. Doctor, namuhla bengithe ke sibheke indaba yama divorce. Kunento ethi masidivorce ngokwesintu noma masishada sisuke sithinta abantu abaningi sisuke sisinta abomkhulu bethu abokhokho bethu sababikela ukuthi kuzongena intombazana la ekhaya noma nami mangisuka le iyaphuma intombazana hambani niyebheka iyobhekwa idlozi la kuphi sihlanganisa abantu abadala and then njengamanje bese yafika lento ye divorce thina noma nina emkhulu njengama psychologist niyayiphasisa yini divorce noma aniyiphasisi niyayibusisa yini noma niyibusisa emva kwalokho kuthini ukuyala umuntu mayesephumile divorce noma nithi no ungadivorce qala la. Okay no ngiyabonga kakhulu ngethuba ngiyabulisa futhi ngithi ngiyajabula la ekhaya. Yes masikhuluma ngedivorce Angithi umuzi wakho oqala idivorce ngicela futhi njengama psychologist idivorce niyayivumela yes niyayivumela ngaliphi okay niyayibusisa yini ngaliphi niyamiyala yini umuntu mayephuma divorce noma into yokuqala niqale nithi hayi ake sambe la kuqala sibone ukuthi umshado nekulunge yini noma cha divorce wena. No, angivele ngithi hayi divorce ngivele ngithi hamba. Kubalulekile ukuthi kumele sihlale phansi kumele sijule kumele sithi go through konke okwenzakala nokwenzekile ngoba phela ngithi mina yonke into ezeke empilweni inesizathu. Yeah. So wahlangana nalomuntu wakho umthando ujabula ufikize kungalala ebusuku
wathi umdlalo ujabule kwahamba uthando kwamnandi nawakho umuzwa wamakhethe kwakuhle kanje yes so njengamanje nineyinkinga akusho ukuthi manje ninkinga sokufuneka nigijima divorce yes umuntu mayehlukumezekile noma mhlawumbe mayebona ukuthi akusahambi kahle noma akathola uthando noma ayisekho lento wayeyithola noma wayelindele yes wagcina udivorcile ungagcina udivorcile kodwa into ebalekile ukuthi awuthi go through every step ubheke ukuthi ikuphi inkinga wena inkinga noma umuntu wakho inkinga noma mhlawumbe unyudeni noma mhlawumbe ama-finances noma mhlawumbe umsebenzi because sometimes bakhona izinto ezinipushayo ukuthi mhlawumbe ndibe nenkinga ngixabane seneyikweletu mhlawumbe kudliwe imoto kudliwe umuzi mhlawumbe umndeni usungenelele awusamfuna umakoti nawe usudidekile suthi hayi usuyagive up no yes as much as i-divorce i-option but ayibe yi-last option akube ukuthi uyenze i-justice walenza iqiniso wahamba uyothola usizo wakhuluma novuyana wakhuluma nomkhulu nobani wabheka ukuthi ayikho into underlying psychological problem awekho ama-mental problems emotional nami phela nguvuyani ngumuntu ngahamba ngiqhuzuke ngenza amaphutha mhlawumbe ngijole uma bengine-stress mhlawumbe ngithi ngenza ukuthi ngiyajabulisa sengineyikweletu yabona awubele ubheke ukuthi yini ehambayo yini engahambi kahle kwenzakaleni what went wrong ukuba lo muntu uyamthanda umthanda futhi usamthanda but manje nineyinkinga noma uneyinkinga noma ngixabele manje ngixwaliso abantu so ngithi mina as much as i-divorce iyi-option kodwa ake nisukume nihlale phansi nomuntu enimethembayo private and confidentially endaweni ecashile nginihambe niyocinga niyobheka ukuthi kumoshakele kuphi is it a psychological problem is it a family problem is it traditional is it spiritual kuningi so so ngithi mina yes ningakwenza konke nikwenzayo kodwa usizo lukhona hambani nethula usizo ku-therapy niyocinga ukuthi kumoshakele kuphi sesiyafika-ke bhuti noma sesiyafika-ke dokotela laphana-ke kukini mhlambe-ke noma seyafika le ndaba ukuthi-ke mina nomyeni wami sesivumelene ukuthi siyadivosa okwami lokho nomyeni wami siyadivosa thina siyahlukana abantwana bayathinteka yini mhlambe ukhona yini laba nga-affecteka khona mhlambe umndeni wethu noma imindeni yethu ikhona yini langathinteka khona because lento le it's between us ngokwethu sashada sobabili njengamanje sesithathe futhi isinqumo sokuthi mina nawe asidivorce abantwana bethu bangathinteka yini noma imindeni yethu ingathinteka yini kuleso sinqumo leso yebo ngiyabonga umuzo sisiwamuhle umuzo wakho ithinta wonke umuntu ithinta wena husband ithinta wena wife ithinta ingane ithinta umndeni ithinta everyone everything ninayo ngoba phela lana usuke ninohambo lwempilo so yonke into iyathinteka ingane zothando ingane zizozeza ngane emhlabeni so even nase nihlukana noma mhlawumbe seneyinkinga ziyathinteka ngayo yonke futhi indlela futhi ngithi mina i-divorce yayidestroya ingane kakhulu yayidestroya kakhulu inokuxabana nazo niyinkinga enisuke ninazo ziyabathinta abantwana so ziyawuthinta umndeni ngingakhohlwa ukuthi lana suke kumndeni ewu-2 mhlawumbe umndeni mhlawumbe wakakhoza nokanyezi ihlangene la angithi yaba into eyodwa so uma sekuhlukwana manje i-state esibi semndeni ewu-2 whether it's psychological even spiritual ngoba manje sokunento sokune-cassette ukuthi wena manje usufike nento entsha mhlawumbe ayikaze yabakhona mhlawumbe yabakhona sokuyi-continuation so kuyamele ukuthi uyibuze into before ungena kuyona ukuthi izokuthinta kanjani wena izomthinta kanjani nomuntu okade uphila naye izoyithinta kanjani iy'ngane ithinta kanjani ama-finances your career everything yonke into nje ba-upside down i-divorce. I have someone close to me ngiyayibona leyo bengiyitshela ukuthi mhlambe ukuthi ngoba ngiyaqala ukubona umuntu o-close to me ago through i-divorce uyagowa and mangikhuluma naye uthi kusale kancane ukuthi ngiyibulale kwamanje ngicabanga ukuzibulala because unkosikazi wami took everything okay kwamanje ngigoloza nezinto angifuna ukusayina into eyithile but kuyacaca ukuthi yonke into ihambile. I was like kanti kwenziwani la emshadweni kanti kwenzakalani nami ngiyazibuza yabo lento mase ngiyibuza yona dokotela sengithi no angiye emshadweni mina I'm not going there mase ngibuka kwenzeka kanje kodwa ngithi ayi angazi ukuthi kwenzakalani. Okay mhlambe ke
ake sibuye ke njengamanje sibuye la ekutheni spirit sithi ngokwesinto ngokwamakhehla emkhulu wena ususilulekile njengodokotela sathi hayi dokotela sesilulekile kodwa hayi akwenzeki sibuye sithi hayi dokotela sesithatha asivele sihlukane mhlambe ke ngokwabantu abadala esibabikelile umhlola wethu usaqala siyababikela yini mase siphuma futhi sesizile kuwe dokotela Unyezi saphela hayi dokotela sikuzwa into yethu asizwa sesifuna ukuhlukana mhlambe vele asisazwani nami senginomunye wami engimzwayo nomnyeni wami usenomunye amzwayo amakhehla kumele siwabikele futhi ngithi mina onasiswayo nomsakazi wami ukuthi before lento usuwenza i-decision awukube nesiqiniseko sokuthi wenze an informed decision kusho ukuthi ngamanye amazwi lento icabanga kusisile ngabazi wabheka ama-disadvantages ama-benefits kulento iyokuthinta kanjani ngempela yiyo lento oyifunayo yini ngempela le ngoba omunye umuntu uyadivorca after 2 years nathi uyayisola usiyabuye ayisale phansi siyijulele mhlawumbe ngonibi nangokwesintu mhlawumbe siyibheke lento ngayo yonke indlela ukuthi lento ichaza ukuthini kumele kuzoaffecta kanjani nanokuthi yonke into inesizathu awubheke isizathu sokuthi why sowula kule simo okusona then mase siya-go through sathikha wonke ama-box sabona ukuthi hayi ayisekho enye option ukuthi uphume yes iba honest kuwena ukuthi njengamanje kumele ngikhulume into zo-intention no change no decision no commitment yes ibe usuhambe wonke loma stages ukuthi hayi sure ukuthi ayisekho enye indlela nginethela phansi-ke nomuntu omethembayo oqala emndenini umtshele ukuthi hayi mhlawumbe malume bamncane hayi angakuhamba kahle iyiphi indlela mhlawumbe esingahamba sobika ngayo kwabakhulu kwabadala ngoba phela sesithi ngesizulu i-divorce ayikho ayi-exist inyongo ayireverseki ucan't icela kwenyongo so usambe ungatholi i-advice-ke ngokwefamily dynamic ukuthi hayi la ekhaya kwenziwa kahle noma singenza kahle noma angisambe soyenza i-research ukuthi bathini abadala bale bayayivuma lento ngoba usengathi uyayelaphana bavele bathi no akayindawo makoti kubaluleke ngempela ukuthi uhambe wenze i-research ubheke ngempela ngoba kuningi ongakuthola endleleni so baningi vele abantu abama-specialist bezinto but angithi uze la kuthiwa mawumzulu indoda omzulu umakoti amdivorce uyamshiya lapho so ubheka wonke nje lawo noma processes lawo engathi ngelinye ilanga after 3 years usufika khona awube ukuthi wavile wonke lama-stages nama-steps wakuthuliseka nabadala nabakhongi okhokho omkhulu abaphilayo bakusiza ngayo yonke indlela ukuthi mntanami ukwenzile wanothi siyazi ukuthi uzanile wenze kanje nakanje ulenze iqiniso wahlonipha noma abantu abaphela nabangasekho bayazi then ke usungathi-ke go through yazi ukuthi dokotela ngibuka ngelinyiso lento esikhuluma ngayo namhlanje ukuthi uyazi ukuthi ukube mhlambe kudala nafika emsakazweni nongoma FM noma ngabe kudala sasebenza mhlambe ngaba ayikho into ama-divorce engaka mhlambe abantu ngaba abazi kade ngikhuluma nomkhulu Bheseni umkhulu Bheseni alikho idlozi elingavuma i-divorce mawukuthi usufikile ku-Dr. Nyezi wakhuluma ngawo iya esintwini ngoba ungathola ukuthi umkhwenyana wakho uhlupha kangaka nje abantu abaphansi ungathola ukuthi unkosikazi wakho uhlupha kangaka abantu abaphansi khona into abangayifuna abangazwani nayo base bathi no hlukanani kahle nihlukaniswa yibo khona into mina njengomakoti engizenzayo abathi no la ekhaya lezinto ngeke abavele behlukane sizomnikeza omunye umuntu akavele behlukane sizomnika omunye umuntu njalo mhlambe bese siyakubantu besinto afika athi umuntu wesinto no kahle uMankosi ngoba egane la kwaNyezi noma egane la kaCebekhulu uMankosi ngoba ezalwa kwaSihlongonyane abakwaSihlongonyane uMankosi babengeke bevuma ukuthi agane kwaCebekhulu ngoba kuyilokhu nalokho uyabona uthola ukuthi umshado wami nje uyaphansi naphezulu abantu bakwaSihlongonyane lekhaya khomama lami bathi kahle ongamele ngane kwaCebekhulu ngoba ukuthi okay fine sengiganile-ke manje bathi bakwaSihlongonyane useganile-ke njengamanje nakho-ke sesingakwenza njengabantu bakaSihlongonyane asale seqhubeka but uthi imishado eminingi ungathola ukuthi ayibhidliki ngoba ebhidlika kunezinto kumele yifikswe
ezincane kumele ifikswe siye esintwini usekhulumile unyezi wakhuluma unyezi wasilungisa yes umqondo wethu su right ke njengamanje saba right sayilungisa yonke into iphinde iqhubeke lento kodwa siqhubeka ngehle ngathi so no akenambe nebheseni manje. Yes, into engicela ukuyichaza lana ukuthi enye into esibulalayo namhlanje ilemshado yama-shortcuts. Ya. Ukuthi yabo mawuthi uyathenga nje ukuthi mawuthi uyambuza umuntu uteraphi ukuthi isibongo sebenzayo hayi umchunu ubani umchunu ubaba okay. Bashadile abazali yes wena wasukhona ngase ngikhona vele. Iprocess ukuthi ukhishwe lesibongo lethenga la azange yenziwe. Yes. Omama hayi bakubhalile. So imshado kanjalo sengqopheni ukuthi ngasheshe ilento ibe neyinkinga ngoba it's not recognized ngoba akwenziwanga u-A to Z. Nalapha nathanda azithambe-ke ngenhlahla yabo bakwenziwe A to Z. But akhona amaphutha owenzile wena ubaba wangaxolisa or mhlambe ngashaya umakoti noma ngajona noma ngeza nemithi ngenza ubuthakathi noma yini. Ukuthi uhamba washayeka somele uhambe uyohlambuluka noma uyoxolisa kumakoti noma ukhulume nomndeni ukuthi wenzeni. Okukuningi sekuhamaphutha futhi abantu abadala bakunikeza chance ukuthi lungisa 1 2 3 bese uqinisa ikhanda. Uqala uswazi uqhubeka impilo. Abantu beneyinkinga nize ku therapy psychologist kube right. Ngoba inkinga ayisolvanga wena uqinisa ikhanda. Into ngikwamla. Uqhubeka ujone mhlawumbe uze nokungcola lathi nomntu wonke akufake imithi. Ngolisa abantu abadala abadinwe futhi bakushaye futhi. So okuningi ngithi mhlawumbe uyocinga yenze research bheka psychological spiritual ukuthi before the marriage abanye bayajola kube mnandi emjolweni kube mnandi emjolweni umjolo bayahlanya ke emjolweni ngithi umjolo mnandi kakhulu kwankosikazi ungabe usamuzwa kwakumuzwa nalokuthi abanye ukuthi nje bejola before umshado base beshadile abasebenzanga kwani 2 no 3 abasayiphethe imali isizathu lesekela umshado wabo ukuthi nina inabantu abadala nemoya abantu olungisiwa no 2 no 3 lizoba ama-billionaires. Okay. Nenze ani-understand i-reason ukuthi why nihlanganile why uhlangane nonyezi uzophume nomndeni unidonsa leyo donsa lena usa-understand usuconfuse une-stress bese niyangena uswazi. So okuningi nje kuba yinto yangamasibomo esuka kubanikazi bomuzi. Kahle nakho singena la ukuthi ngabe singamabhiliyoni kahle akekho umuntu ozalelwe ukuthi abe uphuya aphuye ngendlela engibuzwa ngayo dokotela akekho umuntu odalelwe ukuthi abe phuya. Lalela msakazi mawuhlangana nonyezi niwakho umuzi i-combination yayithi amadayisi lamakhadi laba okhokho ukuthi umuzi wakanyezi uyovuka futhi umuzi wakanyezi will be one of the best in Eastern Cape. So kusuke kuyinto ehleliwe le. Mina if wena unga-understand ukuthi why ugane ekhanyezi noma ugane kalasibongo ungazazi ukuthi wena isiphi isizathu uthunywini because uma umakoti uthunyiwe uzovusa umuzi nawe uma umkhwenyana uthunyiwe ukuthi uthola umuntu kanje azovusa lo muzi. So isuke kuyinto especific nene-purpose nene-meaning. If lo meaning aniyithola niyazi hayi uzobheda. Hayi yabona bafethu hayi uyabona impilo inzima impilo and mawuyizela ngobuso izokushaya impilo mawuyizela ngokuthweni uyazi ngokwakho izokushaya idlozi lizokulimaza idlozi lizokwenzela into ongayazi abanye abantu dokotela bame khona abanyakazi umuntu uyayibuza ukuthi yindaba mina ngingaphumeleli obani bayaphumelela obani banani no impilo usuke wayizela ngobuso usuke wayizela ngendlela yakho ukuthi uyafunda noma ufundile impilo ivele kushaye uvela wayizela impilo ukuthi hayi mina indaba yedlozi nje angisebenzi okay fine kulungile ngibiza isibongo sakho mama wami no and abantu dokotela ngibuka khona udadewethu kuthiwa akangashadi kumele ngabe useshadile kodwa kuthiwa akangashadi because le emzini wakhe lo shadela khona kaShongwe obhuti abadala abashadile khona umakoti kumele ekudala balotshola benziwa wonke kumele beshade umyeni wakhe unamandla yena but laba kuthiwa kumele kushade laba abadala kuqala before yena ngoba uzoba nenkinga
cabanga ngase ngibuka ukuthi kanti idlozi lungubani idlozi lithini ngase sithi hayi no awulalile basemzini wakho ngoba uzothi uthi uyashada ube nenkinga mhlawumbe ungabathola abantwana mhlawumbe abantwana abashone awubayeke kushade laba abadala kuqala ngase ngibona ukuthi impilo awuyizeli ngobuso impilo uyizela accordingly injalo nje yonke into kufanele ulalele kufanele uzwe kufanele wazi ukuthi uthunyiwe wazi ukuthi uphethe wazi ukuthi khona into esesandleni oyifumbethe okuyiyona ekwazi ukuphumelela sonke nabasiphila nje kanje khona into esiyifumbethe but ke iwumoya ibonakala so musukuqinisa ikhanda lalela uyithobe uhloniphe konke kuzokwenzeka umshado wakho will be the best. Thank you so much Dr. Nyezi ukuthi ube nasi emsakazweni Nongoma FM 88.3 kodwa ke ngicela sigcine ngalamazwi ahlanganisa uDr. Nyezi noZwide mina ngiyabadedela ngiyathula nje ngizozwa ngabo. Okay ake siyabonga ngamazwi sizozama ukuthi session siqala ngesingesi bese uZwide uyaqhubeka ngesizulu. Amen. Cela ke balalele ke bajule ke manje ke sengiyaqala ke la ama forgiveness affirmations. Okay. Okumele umuntu athize wakhuluma njalo enhlizweni yakhe. Yeah. Sesiyaqala ke manje. I give myself permission to feel what I feel. I acknowledge my pain. I honor my healing journey. My heart is strong enough to open even after being hurt. I am willing to consider the possibility of a release. Every breath I take softens the wall around my heart. I choose to set myself free from the weight of the past. I release the resentment that no longer serves me. I forgive not because they deserve it, but because I deserve peace. The cord of pain between us dissolves into light. I reclaim my power, my energy, my peace. I welcome the light, compassion, and peace into my heart. I send love to the wounded parts of me. My soul feels lighter. My mind feels clearer. My heart feels freer. I trust the process of life, the wisdom of my spirit. I step forward with an open and peaceful mind. Ngiyabingelela emsakazweni Nongoma FM uSimphiwe Long ngizotranslate ama-affirmations siwayisa ezizobeni lawa bethunda omkhulu uDr. Nyezi. Hello Simphiwe. Yes, njani? Ngiyaphila, you are welcome on my show. Asivele solo dameni Zwide. Isigaba sokuqala ukuvula noma ukuthambisa inhliziyo. Ngizinika imvume yokuzwa ngokuphelele lo muzwa enguzwayo noma lo muzwa engikuwo. Ngiyaqonda ubuhlungu bami futhi ngiyalihlonipha uhambo lwami lokuphola noma lokwelapheka. Inhliziyo yami inamandla okuvuleleka noma ngabe seyephukile. Ngikulungele ukucabanga ngamathuba okwedlulisa nokukhululeka. Konke ukuphefumula kwami kuthambisa izindonga ezizungeze inhliziyo yami. Ukukhulula imithwalo. Ngikhetha ukuzikhulula kusisindo esedlule. Ngidedela inzondo engangizuzisa ngalutho. Ngiyaxola kodwa hayi ngoba bilufanele uxolo kodwa ngoba ngifanelwe mina ukuthula. Isibopho sobuhlungu phakathi kwethu sincibilika sibe ngokukhanya. Ngibuyisa amandla ami okuphila kanjalo nokuthula, ukuphola nokuzibuyisa.
ngamukela ukukhanya, umusa nokuthula enhlizweni yami. Ngithumela uthando ezinqumeni zami ezilimele. Umphefumulo wami uzizwa ulula, ingqondo yami icacile, inhliziyo yami ikhululekile. Ngiyawethemba umgudu wokuphila kanye nokuhlakanipha komphefumulo wami. Ngithatha izinyathelo ngenhliziyo evulekile nangengqondo enokuthula. Yeah. Amen. That is why ngithi ayagcinwa ngayo lena because ikhuluma nomuntu ingakhulumi nomuntu ikhuluma nelunga lomzimba ivele icobe ngithanda that part ethi ngiyaxola kodwa hayi ngoba ngifuna ukuxola, hayi ngoba kungifanele ukuthi ngixole, but ngizixolela mina ngoba kumele kukhululeke mina egcineni kwakho konke. Ngingayithwala inzondo baye bethi uma ungabanakile bathi zixolele wena because loya muntu loya noma ngaxoxisanga yena kodwa wena mawumxolele nakuwe umthwalo uyehla, nawe impumelelo yakho uyayivula. Kuthi impumelelo sometimes sizivalela thina ngokuthi asixole noma asidlulise ezinye izinto. Dr. Nyezi, siyabonga kakhulu ngokuselapha, ngiyalapheka kodwa futhi ngiyalimala at the same time, but thank you so much. No, enye into engicela ukuyisho nje contract siphele ukuthi mawuxolela umuntu angithi uyiphimisa lento umuntu omnyadala. Yeah. Ukhipha igama elithi ngiyakuxolela Simpiwe. Yeah. Noma ngixolisanga uSimpiwe kodwa nje fanele ukuthi ukhiphe izwi ukuthi ngiyamxolela. Angithi inhlambuluko lana usukuhlambulula inhliziyo yakho, uhlambulula umphefumulo wakho, uhlambulula impilo yakho, uhlambulula even i-future. Ukuthi konke lokho kahle usukelana ubreaka icycle yonke lena zama-previous mhlawumbe generational cares uyayibreaka. Unayikhatha ubani wabe exabela ubani emhlabeni umama nobaba bengazwani bebanga iy'nkomo banga ini. Yeah. Yonke lento lena usuke uzoyibreaka ngokukhipha nje izwe lithi ngiyaxola noma ngiyamuxolela. Leyo nto leyo iyi-cleansing, leyo nto leyo iyi-energy, iwumoya u-powerful yokuthi kukhuluke forever and ever. Hey. Dr. Nyezi sinithola phi enkundleni zokuxhumana? Okay, ngizomnikeza uSimpiwe uzokusho first. Alright, mangabe ufisa ukusithola enkundleni zokuxhumana uyakwazi ukuthi ungene ku www.lifechangingjourney.co.za. Uyaphinda futhi ukwazi ukusithola na ku Facebook page la khona uzothi Life Changing Journey. Kanti inombolo yocingo ongakwazi ukusithola kuyona uyoqala nje u-065 846 0441. Ngizoyiphinda 065 846 0441. Bese kuba nenamba yase-ofisini ethi 031 035 0208. Ngicela ukuyiphinda 031 035 0208. I-ofisi u-94 Charlotte Maxeke Street, Durban Central, siseThekwini. Uyakwazi ukusithola ku-LinkedIn, Instagram, kanjalo no WhatsApp channel no TikTok. Ama-videos akhona uthi Life Changing Journey @lifechanging.journey or @lifechanging_journey ku Instagram, and then ku TikTok @lifechangingjourney1, ku LinkedIn uthi Life Changing Journey, kanjalo na ku Facebook. Bese kuba ne-app okwazi ukuyi-downloada ku Play Store uthi Life Changing Journey. batshalele ukuthi lo hlelo lixhaswe iJabalala Finance. Yes, uhlelo luxhaswe ngabakwaJabalala Finance abasiza kakhulu ngama-personal loans. Uyakwazi uku-apply for i-personal loan yakho, sikwazi ukukunikeza ukuthumela isicelo sakho ngokushesha njengoba ufakile isicelo kwakaphela amahora awu-5 noma awu-6. Siyabonga kakhulu Dr. Nyezi, siyabonga kakhulu Mr. Ndwandwe ukuthi nibe nathi ohlelweni. Hlangani ngozalo. Siyabonga kakhulu, amen. Danke.
nazo-ke ngiyathokoza Nongoma FM 88.3 uhlelo-ke luxhaswe-ke abakashabalala finance Nongoma FM 88.3 we play